Siphinde sinibingelele babukele emakhaya izindaba ze-News 28 ezidlala 28 hours a day every day nizifundelwa yimina. Ezihamba phambili kuleli hora. Umongameli wasezweni elithile ubekwe icala lomkhonyovu othile. Kanti inkantolo ethile ezweni elithile idingida icala elithile eletheswe othile okwatholakala isamba semali ethile yasezweni elithile sifihlwe ngaphakathi kwefenisha ethile egumbini elithile emzini wakhe othile. This cannot be. This cannot be. No. Father of Jesus Christ. How can this be? How? So much of it. No, this cannot be true. Where's my phone? Where's my phone? Umthetho wasezweni elithile uthi kuyicala ukutholakala nezindodla ezivela emazweni athile ezingaphezulu kwesamba esithile ngaphandle kokuchaza ukuthi zivelaphi. Okwamangaza abaningi ukuthi lo mholi othile wayeqashe owasezweni elithile njengomsebenzi wasendlini. Kanti abathile abamvotela bakhala nsuku zonke ngokungabibikho kwamathuba emsebenzi ezweni elithile eliholwa yilo mholi othile. Bahlukene phakathi ababukeli emakhaya kanye nasezinkundleni zokuxhumana ngalolu daba. Abathile bathi lo mholi othile kumele aphume esikhundleni esithile sokuba ngumholi wezwe elithile kanye nenhlangano yepolitiki ethile. Kanti abanye bathi akaqhubeke aphathe ngoba uma ephuma esikhundleni esithile lesi sikhundla singawela ezandleni zowebala elithile. Kanti basaba ukuthi lokhu kungenzeka kubuyisele izwe elithile ezikhathini ezithile zokugqilazwa abathile. Abadidiyeli bezepolitiki bathe bayasaba ukuphawula ngalolu daba ngoba bangase balahlekelwe amathenda athile uma bengasho okuthile okungahambisani nabaphathi abathile. Kanti nathi kwi-News 28 silubika ngendlela enokucophelela okuthile lolu daba. Ngoba sisaba ukuthi abathile bangase basenze okuthile. Mlaleli ekhaya, kungabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba? Sizibeka lapho ezaleli hora elithile, siyobuya futhi siniphathele izindaba ezithile ngosuku oluthile uma kugamanxa ihora elithile. Lezi bekuyizindaba ze-News 28 ezidlala 28 hours a day every day kanti benizifundelwa yimina.